le Mandela ehlule wayesanda kuphuma ejele wazongikhombisa no24 la engaleni yakhe kwebhaliwe wathi ngisanda kuphuma ejele asamuntu ngathi ngifuna ukujika lo malume lo wathi asekho isikhathi sokujika sekulate lo malume ngisendlini yakhe wangibamba ngibeka ummese la wathi yazi ngiyamnyanyisa mina ngoba ngiqamba amanga bafuna ukungibulala lokho ebekummese la lokho ebekummese ngingafuni mina lokho ebekummese la wagcine bese lo malume lo bese wangirepha bese Nibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila emini bebade kuyisonto nikhuluma noPhumlani wakamhlongo siseyintabeni zase Charlottesdale e129 eGroundville kune story nje ivakashi zethu ezizosithulela sona kungekudala kodwa before singene estoryin sanamhlanje besicela ababukeli bethu ningakhohlwa ukusubscribe ni like ni comment niphinde ni share ngoba ukushare kwenu ikona okuzokwenza ukuthi nalo nimsharelile aphinde share nomunye ba comment mase sisebenza ngama comment eni babukele ngoba iwona sikhulisayo ngibonga nje babukeli bethu sisazodlulela nje kosisi sibingelele usisi nje oze endleni zethu zokusakaza ezosibikela udaba esocela ukuthi nje asibingelele mase sibikela ukuthi ke uluphi udaba afisa ukuthi ke alishare nathi sisibingelele siphinde sicela ubingelele ababukeli bethu bokaDukuza TV. Sanibona igama lami ngoSara Makonde. Ufike uLontuzana asiphe ekhaya. I think it's beku Friday. Efika ekseni around 10. Mefika uyangichazela istory sakhe ukuthi udinga indawo yokuhlala. Mase ngiyambuza umbuzo ukuthi la ubuhlala khona kwenzaleni wangitshela ukuthi yena uhlumezekile. So ngacabanga ukuthi ngcono ngimsize because nami nginengane intombazane angeke ngithande ukuthi nayo ngelinye ilanga ihambe isintanta la isifuna usizo ingalitholi usizo ngenxa ukuthi mina ngenkathi umuntu efika kumina ezodinga usizo ngamnqabela ukumsiza. Ingakho ngibona ukuthi kumqondo omuhle ukuthi ngimsize because angilazi kusasa ukuthi lingiphatheleni. Ungase kube mina ngakusasa nami inganami sihamba ihlupheka ngenxa yami ngiyabonga. Okay. No, siyabonga nje kakhulu sisi, siyabonga nje isihe sakho ngoba bambalwa kakhulu abantu abangamukela umuntu abangamazi, especially lesi sikhathi sango December, siyisikhathi esingasihle kahle. Siphinde sibonga nanokuthi ke uthi mawuthola inkinga enjengalezi ucabange thina bakwaDukuza TV okusho khona ukuthi kushuthi sithembekile abantu bayathembela kuthina siyakubonga nje kakhulu lokho kusiphakamisa bese ucela nje ukuthi sibingelele nangu usisi omncane okuyena usisi athi bezomcelela usizo mase siza ukuthi ke usizo lakhe silithola kanjani siyabonga nje sisi ubingelela ababukeli batshela igama sisi. Sanibona igama lami asiphi isibongo sami ngwakhumana ngina 12 ngifunda eThembeni primary ngihlala la kaNxuma le Ntandaneni before ngize ngifike eNtandaneni bengikade ngihlala eNtshawini eMemory noma wami so kwaba nengxabano kusuku kanti vele khona uthisha okuthiwa uMembonami so lo thisha wayebikile already ma social worker ukuthi unomama onezingane ezu3 ingane zakhe zibukeka ngathi ayihleli kahle asatha ama social worker if kwenzeka enye into kulezo ingane so bese siyayithatha ke so ngase ngasabuya ntambama uMembonami besikhiphile nengane zasekhaya nengane zakhe sabuya umani stepfather bexabana beshana nangamatshe and stepfather bese saboshwa ke the time isiboshwa sasheshe saphuma ejele sahlala 3 days or 4 days uma weza sekuthiwa sesiyaphupha stepfather ejele bese wathatha inkumbo zakhe wabe as if like umuntu epolice station uyobuza usikwenzakala kanjani lokho ukuthi ephume ejele bahamba lokho wangasabuya uMembonami bese sahlala kuyena wayisa lomncane kubuka babo wakhe bese mina wangifunelela ama social worker athi ngcono ingane ziye kobaba babo laba abanye batholwa kobaba babo mina wami wangathola base bangisa la eThembeni ngahlala 2019 no2020 2021 2022 ngahamba 2023 ngayohlala eBluff eSt Monica's Trans Home lapho eSt Monica's ngahlala before ngizehlala eSt Monica's 2023 ngahlala eOcean View eOcean View manje behlala u6 months mangihlala khona ngihlale ngibuye ngizovashela lo gogo bengihlala kuyena eThembeni ngifike ngimvashele lo gogo bese ngibuyele ngihambe
2020 khona 2024 kwathiwa ngeke ngikwazi ukuvashela ugogo cause ugogo uyahamba. Kwathiwa ngizovashela uMaqanda. Ngahluleka mina ukuhlala noMaqanda ngathi angeke ngikwazi ukuhlala naye ngcono uChristmas wami ngihambe ngiyodlela eSt Monica's. Ngaphindela eSt Monica's ngayodlela khona uChristmas wami. Ngahlala ngase ngaqala lento yami yokubhizi lokho ngicabanga ngibe nedepression lokho ngicabanga about abazali bami. Kuna into lokho ngitshela ukuthi ngihambe ngiyobabheka ngizobathola kuphi. So lento mayingitshela bethe eSt Monica's ngibe sakwazi ukungigcina cause nabo abayazi lento lenga engaphakathi kumina ukuthi bazoyenza njani. If lokho ngiqhubeka lokho ngihamba ngicela sengifundisa nezinye izingane zikahanja njengoba sebengibuyisela la eThembeni kaNxumalo sengihlala khona nomunye umama base bangibeka Thabile washo ukuthi ugcweleke bangisusa khona bayengisa kuMam Grace. Ngahlala kuyena uMam Grace mangihlala ngafika ekusuku ngabo 8 amasocial ekhaya ngibeka amakhelwane ngifike ekusuku ngabo 8 kuyena wayengekho semcimbini bangibeka amakhelwane uMam Grace esebuyini mamfundisi bangibuyisela kuyena ngahlala kuyena andivele kwakhona amanye amandiya ayehlala khona washo ukuthi lawo mandiya abalekile ebesaba ukuhlala noma mfundisi cause belokho ecomplain ukuthi umfundisi uyashaya bashaya kanzima uyabalimaza. So into engathathwa serious and nami ngihambe ngiyocomplaina ukuthi angithandi ukuhlala noMam Grace ngafika nabanye abantu ke wathi akubuzwe bona ukuthi mina ngihlala kuphi wathi yena nje ngihlala lapha kwakhe. Ngacela umngani wami ngasicela ngihlalisa kubo at least ngiqede ukubhala ama-exam athem 3 athem 4 njalo ngahlala kamgani wami kodwa sho mhla 11 ngahamba mina ngaya eThekwini ngagcina uma wami khona ngahlangana nomunye usisi okuthiwa uShoti bathi bayamazi kodwa nje abamazi uhlala kuphi nendawo cause uthi uShoti wake wama naye kodwa akaze emchazele sonke istory sakhe akaze embuza ukuthi unazo yini ingane. Le number uShoti wanginika yona etha ngoyifonela ayingeni ngena komunye umuntu ose-Eastern Cape njalo uma ngifonela lo muntu uhleze ethu noma efonelwa abantu uhleze ethu uhleze ezi-story sami about Asiphe ngcono ngiswa ama-social worker cause ama-social worker lami selingibhalisele eGreat Town eSchool of India Streets manje eSchool of India Streets uthe alazi noma bazongithatha noma ngebaza bangithathe yini because alinalo ishow kodwa ngomhla 9 belithe yami sokwenza i-interview lokuthi bangithatha ngoDecember noma bangithatha ngoJanuary. Okay ke sisomncane Asiphe siyaliza udaba babukeli bethu bakaDukuza TV usisi omncane uyasho ukuthi una 12 years udaba lobhlungu kakhulu nami nje noma sengithanda ukuthi umoya wami uthi ukuphuka kodwa ngizozama ukuthi ngibekezele ngibe nendlela engizokwazi sitatanisane naye size sithole yonke umnyombo wendaba ngoba ngathi kuningi babukeli bethu okukhona okungekuhle kahle kodwa ngizozama nje nami ukuthi ngicwecwe amagama ami since kuumuntu ongaphansi kweminyaka ewu18 indlela engizobe ngizama ukuthi ngimbuza ngayo ngoba kunembuzo enzima kodwa ekubalekile ukuthi simbuze yona njengokuthini nje umama umfundisi njengoba uthe ubenganiphethe kahle iyona mbangela yenza ukuthi uzuphume ehome ngiyacabanga kunjalo uma kunjalo njengoba uthi benihlukumeza iyona yiphi indlela abenihlukumeza ngayo uma ngase uchaza uba ziningi indlela zokuhlukumeza just usinikeze nje isithombe nje esicacile ukuthi bekwenzakalani. Mina uma mfundisi akaze engihlumeze kodwa nje into engayizwa ukuthi uma mfundisi ingane akayiphathi kahle ingane uyayishaya azayilimazi ingakho ingane zigcina baliyazi amsaba nanokumsaba mazi ekhishini ziya ngokusaba. Okay ngiyakuzwa ke sisi wena ke njengoba uthi ke uyakuhlukumeza angithi usuke khona into ezizikususe ikhiphe nje straight khona uzuhambe uzofika kusisi iyiphi nje mhlawumbe mangase usinikeze nje lezo sithombe nje kuqala sisi. Ngangiphuma esikoleni ngibuya nereport nencwadi yothisha besathu ukuthi baya kwi-meeting sophuma ngo10 mangibuya nakho ngifike nginika umama umfundisi
uma umfundisi athi angimfundele ngoba mina ngisifundisi esikhulu ngifunda incwadi ngimnike report athi uma umfundisi report lami akufuze yena ahlangane report lami fuze ngabe nginika ama social worker ngithule ngihambe ngekamereni ngiphume ngegate athi uma umfundisi uyacabanga ukuthi ngiyobiza umngani wami ezongilandisa izingubo ngithi ngithule ngiphume ngale igate ngiqhubeke ngihambe ngithi ngiyabuya kwakusemini kwakusemuni ngibuya ngithi ngizobeka incwadi yami because ngaphuma ne-exercise elalini report ngithi ngizonika umama ama-reports amahlala kuyena okunila i-social column ngihambe ngingena amamfundisi ngibuya amamfundisi ekhiwe ingubo zami iseverandi ngihambe ngiphinde ngibuyele ka-OC ngiyabuya amamfundisi esumngani wami nangumfundisi ophethe umentshisi ngathi uyoshisa ingubo zami ngihambe ngingale verandi mangifika abaphethe umentshisi ngempela ingubo zami sebeqoqele ndawonye ngithatha ingubo zami ngibiza umngani wami ezongibambisa samsoyibeka kube ezinye ngishiye khona ngoba vya kunentabana ezinye ngishiye khona engayishisa ngihambe ngilokho ngihlala umngani wami umngani wami ngathi cela engihlalisa eclisting ngize ngiqede ukubhala cause uma mfundisi phela akasangivuleli lapha kwakhe ngazi ukuthi mina ngimenzini umngani wami engihlalise kube ngihlalise kubo ngivele ngibona ukuthi hayi sengiqedile manje ukubhala ngcono ngivele ngibele ngihambe ngiyocinga uma wami ekuhambeni kwakho uyocinga uma wakho ngizwile ukuthi uthe wahlangana noShoti uyena sisi owathi uyamazi uma wakho kwaba noma wakho mangase mhlambe usichazele ukuthi uShoti nahlangana kuphi neTheku ngoba iTheku likhulu mhlambe ekuphi la enahlangana khona naye mina noShoti sahlangana ngase embelebele esikoleni imlazi kaQ kwencane ngagibela iTheku sengena ngaphakathi ezongehlisa embelebele mangehle embelebele ngiqonde straight ngomgwaqo ngihambe ngibuza umunye usisi ethi ayambona noShoti uShoti ethi uyamazi but akasazi wahlangana naye kuphi and futhi amazi ukuthi uhlala kuphi umuzi kodwa yena nje uyamazi so ngigibele uShoti engihlalise kwakhe bebemcinga nabanye osisi bamcinga bahlule ukumthola bese uShoti bangigibeza bangibuyisa ngapha bangabuya ngala mase ngibuye ngala ngafonela uShoti ambuza ukuthi ayikho yini enye into etholakalayo wathi uShoti useshaya noma uze kuthi useshaya ugibele useshaya ubukela ibhola bese ngiyagibela yena msekuntambama ngiye khona le Shaka mangifike Shaka uShoti enginika omunye umama ethi uma usabuya usaye toilet bese ke ngama nalo mama lo naye vela asile ngokwakhe uzonginika abantu abangekho right umama lo anginikeza abanye umalume umunye umalume ke ukuthiwa ethe uzongisiza lo malume lo wathi asambeni sengale ngaphezulu uma ungalapho ngihamba nalo malume endleleni sesingekho isikhathi sokuthi ngijike lo malume sambe ngixoxela ukuthi na ubulala abazali bakhe usanda kuphuma ejele last month because le nto ngoSeptember shuthi le month edlule wayesanda kuphuma ejele wazongikhombisa no24 la engaleni yakhe kwebhaliwe wathi usanda kuphuma ejele asamuntu ngathi ngifuna ukujika lo malume lo wathi asekho isikhathi sokujika sekulate lo malume ngisendlini yakhe wangibamba ngibeka umise la wathi yazi ngiyamnyanyisa mina ngoba ngiqamba amanga bafuna ukungibulala lokho ebekumise la lokho ebekumise ngingafuni mina lokho ebekumise la wagcine bese lo malume lo bese wangirepha bese ngaphuma ngathi ngicela ngiphindiselele la ngithole khona sekusuka kakhulu ngathi anginendaba ngicela ngiphindisele sahamba nalo malume emgwaqeni wathatha imali yami ebengithi yokugibela wabhema ngayo ngathula wathi asibuyeleni endlini yakhe sengisaba wathi phela abantu bamsaba la endaweni wathi angivula igate lapha la kwakhe ngathi mina ngikwazi ukulivula igate ngama ngala khona ngizobaleka kahle nawe amangala eceleni ngabona lo malume lo engasanginakile bese ngabaleka ngagumule kophaqa kanti ngizothi ngiyabaleka kuzodlula enye imoto ehamba umunye usisi nabanye nje aunt ngayimisa leyo moto bese lo sisi lo wangisiza wasangilalisa kwakhe wavuka ngakusasa wazongishiya la sikuphi enzansi ngaseshaludi la izansi kodwa
lapha kuma khona ama-taxi estation eShaludo ngishiya khona cause beza ngala khona umusisi bekumele amdrop ngase ngayiqhubela ngayihambela ngathi ngiyahamba ngepolice station amanye amantombazana amancane angivimba athi ngeke ngikwazi sekuphinde kwenzeke cause akuphephile ebridgini asangiphelezela ke angigodukisa ke afika asichaza istory ngoba ngase ngwaxoxelile asichaza istory bese kwafika amaphoyisa bese abhala istatement kwathiwa asibhala bese athi ngoba lento yenzeke ngala ngasemhlali azodlulisela epolice station yasemhlali na isosho lekhala lami lokhu bafonela ukuthi anti umuntu uboshwa nini bese athi amaphoyisa asemhlali athe mele kulindwa abasesha abakhulu befike mina ngilokhu ngihleli ke esibhedlela lokhu ngibona isisu sami siyakhukhumala ngingazi ukuthi kwenzakalani ngaya kudokotela bese wangichecka wathi udokotela kunalutho esinyeni kodwa shuthi into ngathola ukuthi icashile ngaphakathi ayikavili yofanele ngenze CT scan ngicheck ukuthi akunalutho eneswini bese ngahlala ke ngaphinde wathi udokotela if ukuthi isisu sami siyaqhubeka silokhu siyakhukhumala angobuya ngomhla 28 ngiye eGanya ngaya mina eGanya kuthiwa nodokotela wakhona wathi anginalutho esinyeni and akaboni ukuthi khona into esesinyeni sami cause siso sami empty ngambuza phosi indaba phosi lokho isikhukhumala wathi naye akazi isikhukhumaliswa yini watshela ukuthi hlasimpe kunegaxa wathi nje kodwa ayizwakali igaxa eswini sami. Babukeli bethu bakaDukuza TV angiqala nje ngokubonga sesomncane ukushare nathi istory esivusa umunyu ngalendlela le edivusa ngayo sixolise nje mhlambe nangokuthi sivuse yonke izinto mhlambe bengithi ziyadlula ekhanda kuwena asiqondile kabi siyazi ngaphansi kweminyaka ye18 kunzima ukuthi ubhekane nesimo esinjengalesi siyaxolisa kakhulu and siphinde sibonge ukuthi ushare nathi istory babukeli bethu ngicabanga ukuthi sonke siyayizwela and wonke umuntu ufila ngendlela nami engifila ngakhona kubhlungu at the age of 12 years ahambe umzali ashiye angabheki ngisho emuva uma uthe uba igama sesa Ntomfikile Nana Khumalo Ntomfikile Nana Khumalo ekushiya ubuneminyaka emingaki bengina 7 years 7 years nje kuphela babukeli bethu siyaluzwa nje udaba lika sisi luvusa umunyu iminyaka nje eyi12 kuphela kodwa usizi asedlule kulona lukhulu ngaphezulu kokwenza angazi mina Nkosi yami kodwa ukuthi kwenzakaleni noma kwehleni kwimbokode ngoba ngisho ngoba kuthiwa bekwenzakaleni into engakanani lo kuyibalekela ubungazi ubaleka ungasabheki nasemuva uyobheka ingane ngoba mawuthi uyezwa nalo sisi lo ekuthiwa ushoti mawuthi uyayibuka indaba yakho uyayilandela indaba kaShoti naye ngathi uyiscam ufike futhi kuseyimbokode ufike nomama lo usisi omncane afikela kuyena eShaka naye lo ahamba wamdayisela igcwele noma igila mkhuba lezi agcina zayigila ingane konke lokho kusuka embokodeni ukuthi kahle kwimbokode kwenzakaleni ngempela senzeni embokodweni ngoba kuningi sonke isikhathi babukeli bethu mazothi niyabheka imbokodo sonke isikhathi iyona efika nezigigaba noma nezigemegeme ezixa kukwenza siyakhala bafowethu siyashweleza sithi shwele mbokode siyabuza ukuthi ngabe kwenzakalephi ikuphi la konakale khona ekufanele sithinte silungise khona nanga umntwana omncane 12 years only 12 but impilo asedlule kuyona ayikho kahle nala asuka khona sithola igama lembokodwe umama worst of all umfundisi engisafisa ukuthi ke masithola isikhathi ngoba akukude kakhulu la sikhona sihambe sifike simthole ngoba masithi siyezwa ingane ithi kusavaliwe ngazuthi akekho use Cape Town uvakashela umndeni wakhe siyokwenza sure ukuthi naye siyafisa ukuthi sihambe simbone ayikhulumele ayiphendulele ukuthi into enjengale ebehlala endlini kaHulumeni ngoba mangingaphosisi la usisomncane kade ehlala khona la agcine ephume khona endlini indlu kaHulumeni indlu vele eyama home ebekwa abomama ukuthi babheke izingane ezisuke zingenayo imndeni
kodwa kuba uyena futhi ejika ezokwazi ukuphatha izingane ngalesi sihluku ayiphathe ngaso. Akukhulume amagama awakhulumile enganeni ngoba ufana nomzali, ingane mayibuye esikoleni iphasile iphethe report kumele mayinike umzali. Kodwa amagama ayinikeza wona abayisihluku esikhulu njengoba isho nengane ukuthi bafowethu ngiyazi ukulahlekelwa umzali kubhlungu. Awucabange umzali wakhe ezolahleka usaphila noma esaphila edlanhlamvana wazi ukuthi ukhona emhlabeni. Ngiyazi ukuthi baningi abangashintsha noma bayibuke istory ngenye indlela belebule ngenye indlela ngoba ingane yasho ukuthi khona la ike yahlala khona esikoleni ithole iphazamiseke ekhanda ibe nalolu limi lwesilungu kuthiwa itrauma. Ithole inalento ethi umama ngingambona ngizombona mangiphuma ngihamba ihlezi naleli ithemba noma ihope yokuthi izombona. So iyona into ihambe ibuse ingane njengoba yahamba kade chaza nje ukuthi yahamba yaze yafika eMlazi ngoba inethemba lokuthi iyombona umama ngoba uyasho usisomncane ukuthi la azalwe khona kungakhona eMlazi kodwa bahamba bamuvela entshaweni noma engasakwazi kahle hle noma kodwa nje igama nendawo uyakukhumbula noma umuzi engasakukhumbuli ngendlela yila afika ukuthola khona lo shoti ke osemholela kophathi. Ndlemnyama siyayicelela abafowethu kakhulukazi imbokode into eniyenzayo isinyanta esigazi. Kodwa ke mhlambe ithemba nginalo ngoba kunephutha la elenziwa amaphoyisa. Kodwa ngethemba lokuthi kunezinsizwa ekuthiwa ogenerali Mkhwanazi ithemba liyabuya. Ingane yanyukubezeka yabika icala emaphoyiseni. Yahlala esibhedlela izinsuku eziyishumi 15 days esibhedlela kade inyukubezekile. Ithema ihlala lapho ingane livuliwe icala kwathiwa eStenga izoliswa emhlali ngoba umhlali icala lenzeka ngaphansi kwenkobongo so kumele liphathwe amaphoyisa asemhlali. Umhlali until kuze kube manje akaze kufike umuntu. Ingane bakwethu ngiyacela ukuthi lingapheli usuku ningasithintile siyayicelela baba lapho eStenga mhlawumbe ngizokhuluma ngomuntu engimaziyo umama udadewethu uMamhlongo ophethe isiteshi saseStenga. Ngicela ukukhuluma nawe okumuntu engimaziyo engine access ukuthi ngifike ngikhulume naye kodwa ke ngicela ukukhuluma through this channel. Mama siyacela ukuthi njengamanje udaba lengane labikwa icala lavulwa idocket lavulwa emhlali eStenga kwathiwa lizoyiswa emhlali. Umhlali wathi ulinda abakhulu. Ingane iyawazi umuzi la yareshelwa khona iyakwazi iyamaza umuntu. So siyacela nonke baphathi bamaphoyisa lani khona nabanye abamelele ukuhlukumezeka kwesifazane nezingane sicela belilandele lolu daba. Sicela besondele kuthina sizoyishiya izinamba zethu kuze lento siyisukumele namaphoyisa asemhlali lento ayenzayo ngicela ukuthi ilandeleke. Sazi ukuthi imaphi lamaphoyisa ekwahenglishwa kona amadoketi imaphi lamaphoyisa ekuyiwona kwakhulunywa ngoba lento isingaphezulu kwamandla isingaphezulu kokwenza. Umuzi siyawazi ingane iyachaza iyawazi. Ikuphi kanti okufunakalayo kungaphezulu kwalokho Ndlemnyama? Ngoba amaphoyisa sazi ukuthi njoba ekhona akholela ukuthi sithembele kuona siwathande asihloniphe siwahloniphe. Kodwa into eyenzakalayo sigcina singathandani nawo. Kube nendlela esibukana ngayo nawo engathi mangilibeka nje amafishane ukuthi elibagcina libe inzondo. Ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Lento ingifisela umunyu ngikhuphulela noshukela bafowethu. To be honest ngizikhopa lijuluka ngizwa ngifoma ngaphakathi iweda ibanda ngaphandle ngendlela enisiphethe ngayo amaphoyisa ase South Africa ngoba angiboni ukuthi akhona amazwe enza kanje njengaleli zosikulona thina South Africa. Bafethu ngicela ukwehlala ngezansi lento iyangijulukisa ngempela. Sisi sengicela nje ukuthi sesiyangasemaphethelweni ke ngidlulisele nje kuwena noma ngithi ukubeka nje imibuzo embalwa nanokubonga entweni oyenzile. Mangikubheka nawe usemncane siyabonga nje into oyenzile ukuthi ukhathalele omunye usisi omncane oza emva kwakho ngoba njengoba ushilo ukuthi nawe nengane entombazane okunokwenzeka ukuthi ngelinye ilanga awukulazi kusasa. Ngithemba ukuthi la usisombeke khona ngineshoyo ukuthi eminyakeni onayo awukabi nawo umuzi mhlambe uhlala ekhaya manginephutha usiyongiphikisa. Mawukuthi ke uhlala ekhaya usiso omncane ubani omcelele kuyena ukuthi ahlale kuze sazi ukuthi uzohlala kuze kube yinini umbekele isikhathi esingakanani ukuthi abe ngakuwena. Ngibonga nje sisi. Ngibonga ithuba eningilika lona. Since mina ngimbekile bengibekele into esikhashana
ngoba ngesenabo abazali ekhaya ngihlala nobhuti bami. Nabo obhuti bami abazi because angibatshelanga and ibona abasondlayo and into enginesho yakhona ukuthi uma bengase bethola ukuthi kunomuntu engimchuphisile angeke bethande because kuyothiwa ngithatha phi imvumo because nami ngisafunda angakabi nawo amandla ngalowo ndlela ukuthi ngingase naye ngimondle noma ngimnike izinto ayidingayo. Ngiyabonga. Okay, siyabonga kakhulu sisi, siyabonga. Usisi uSera njobe echaza ukuthi naye uhlala ekhaya ngabe kungcono ukuthi mhlambe bekukhona umzali wakhe ubezohamba uyocela kuyena ukuthi mama noma baba bengicela ukubeka nansi ingane abike usizo layo kuyona. Kodwa ke abazali ngebhadi abasekho emhlabeni, uphila nobhuti bakhe abadala abalamayo naye asabafihlele ukuthi kunengane ekhona, angazi nabo ukuthi bazokuthatha kanjani ngoba babantu nabo abayibambela amatoho ngoba echaza ukuthi naye useyingane yesikole usafunda. So la akhona okungangukuthi kushuthi kwakusasa ingane indawo ingaphela, akusiyi indawo epermanent, indawo nje yezinsukwana bekweyimbili ezintathu. So besicela usizo oluphuthumayo babukeli bethu, siyacela, ngiyayithoba kunina, ngiyazehlisa kakhulu ngoba ngiyasiza isitori sikasisi iwumunyu lento engizwa kuyena and ngiyambonga nje kakhulu sisi, ngiyabonga nje sisi Sara Makonde, ngiyabonga nje kakhulu sisi, uNkulunkulu akubusise ngoba uSara ufikela kumina endlini zethu la esebenzela khona ngolesihlanu uma ngaphosiswa kulesihlanu azocela ukuthi simsize lusisi. Kwasho khona ukuthi ziningi izinto esibambekile kuzona nomfowethu sisebenzisana naye, izinto fanele siqale si-arrange ukuze naye asondele nganeno sikwazi silungise. Kodwa ngacela ukuthi mangasabe kungibekezelele until kuze kube yisonto wavuma, kodwa ngimuza ukuthi bhuti ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ngoba kubhlungu nakumina, kodwa angazi obhuti bazothini. Yaba bhlungu lonto, ngaze ngathi mina ngizozama ukuthi ngikhulume nobhuti bakho uma ukuthi mhlawumbe khona inkinga mangibabona. So ngenhlanhla ke noma ngebhadi asikaze size sibonane, ngikwazi ukuthi uSera wafika kumina achaza ubhuti nakunina bhuti lani khona manibuka le video nje ngicela ningixolele kakhulu, nimxolele nesisi omncane isimo esuke sibhekele naso. uNkulunkulu mase kukhombile ukukhombile ayengeke iduke ingane idukele ehlathini, kodwa ezoduka la emzini la eholo khona umoya kaNkulunkulu. Sibonga nje ukuthi yathola usisi omncane ocisha lingane naye ngeminyaka osafunda isikole naye, kodwa wakwazi ukuthi ngobuhlakani noma ngenhliziyo yesineka siphiwe uNkulunkulu akwazi ukuthi athathe ukuthi amcabangele amgcine. Ngoba babukeli bethu sesivala nje bese ocela ke sisomncane mhlambe ubeke nje izinto ezimbili ezintathu okuyizona ofisa nje ukuthi ezikulethela endlini zokusakaza, ofisa nje ukuthi ulungiseleke zona kakhulu. Engifisayo ukuthi ngithole umndeni wami noma ngithole ihlobo zami, ngazi ukuthi mangihlupheka nginaye ngihlupheka ekhaya. Enye into engicela ukuthi ngcono ngithole indawo yokuqhushiswa for manje ukuze ngithole abantu basekhaya. Okunye kwesifiso sami ukuthi ngiyafisa lo muntu owangirepha ngimbone eboshiwe khona nami ngizokhululeka emoyeni. Siyabonga kakhulu kwesisi omncane, siyathemba ukuthi konke lokho kufisile nokucilile kuzokwenzekela. Sisi Sara, besicela nje udlulisa amazwi okubonga, ukhulume nongakukhuluma nje nababukeli bethu bakwaDukuza TV. Yebo, bengithi ngithathanda ukubonga abalandeli abasibukelayo njengamanje. Ngiphinde ngibonge nobhuti Phumlani Mhlongo oyena umuntu engifike qala kuyena ngenkathi intombazane ifike kumina ingitshela usizo lwayo. Ngithanda futhi ukudlulisa imessage ikakhulukazi kubantu besifazane ukuthi uma ukuthi siyahluleka ukuthi sigayide ingane zethu ngendlela eright, masingathathi inkinga zethu sigxishe enganeni, sijiye futhi sisole ngokuthi sisheshe sazala. Okunye mina engithanda ukubonga ukuthi ngibonga uMalaleli khona ngokuthi ngazala phambi kwakhe, ngazalele ekhaya, cause ukuba kusiyena ingabe nje nami ingane yami nje ngayilahla njengabanye abafazi abalahla ingane zabo zihamba emgwaqweni zingazazi ukuthi nje ziphilelane. Abanye nje abantu baze bayibulala ngenxa
iy'nqumo ey'thathwa abazali ukuthi balaxaze iy'ngane zabo. Buka njengamanje lento eyenzeke kaSipho into engekho right, into ebuhlungu, kodwa uma wakhe usaphila. Even nala akhona ngithi yabo lento ayenzile ayikho right. Bengamele ezale kwasekuqaleni ukube betshela ukuthi yena akafuni ukuba nengane. Kungcono esinye isikhathi ukuthi ingane uyishiye esibhedlela kunokuthi ingane uma uyibalekisa sencane, cause uzala wazi ukuthi okay ngoba manje ngiyazala. Uyayitshela nawe obvious ukuthi okay ngoba manje sengilindele ukuba nengane. Kumele ufese zonke izinto ezoqhamuka empilweni yakho. Uyitshela ukuthi okay manje njoba sengithatha isinqumo sokuthi ngibe umzali, kumele ngiyimisele ngibhekane nayo yonke into engizofesana nayo empilweni. Cause buka manje umlaxazile uyintombazane okwesi. Manje nje udlenguliwe. Akazazi nokuthi nje liyashona noma liyaphuma uhambe uyalala nje. Akazazi. Yabo thina nje abantu besifazane si wrong kakhulu, angifuni ungasho si wrong. Yabo nje lapho si wrong kakhulu. Siyazala kodwa nje siyazala futhi nakhona asifuni ukuzala. Sijifu sithatha ilontuzana inkinga zesixesha ingane. Ingane ayinaqala ingane. Ingane ayikaze yaba naqala nje empilweni. Uma ukuthi nje ingane usitshela ukuthi ufuna ukuzala, zimele inkinga zakho umuntu wesifazane. Even ngisho noma thiwa kunzima kanjani, ngisho noma kuthiwa ubaba wengane uyakulahla, ingane iyokhula without ubaba wengane. Ziningi ngabe ingane la ngaphandle ezingenabo ubaba, kodwa ziyakhula futhi zijiye futhi idlule nalabantu laba abaphila kahle futhi. Ngiyabonga. Oh, what a powerful message. Siyabonga nje kakhulu sisara. Ndlemnyama Mbokode usisi into engithanda kakhulu kule message enamandla ayidedelayo noma kule Mbokode ayidedelayo ibhekise kwimbokode enye ukhuluma nani bantu besifazane. And okumnandi kungijabulisa kakhulu ukukhuluma umuntu okwi situation le akhuluma ngayo uthi uwumzali osemncane osafunda isikole naye wazalile ekhaya esafunda isikole, kodwa wakwazi ukuthi ingane yakhe akwazi ayikhulise ngenxa ukuthi umzali wayekhona, wakwazi ukuthi amamukele, amkhulise, amkhombise ukuthi ukuphatha ingane kuyinto enjani. Ayikho into emnandi njengokuzwa inkulumo eqhamuka kumuntu oku situation not oyizwe noma ozwa ngenzwa bethi uku situation efanayo. Uma ukwenzekile wakhulelwa ungakabi khona esibeni ukuthi khulelwe, ziningi into ongazenza uhambe ukukhuluma nabantu ungaze ukhande izintandane noma omhambo uma ukhande ama street kid, ukhande amaphara labagcwele umhlaba wonke, ngoba nje inhlanhla le uNkulunkulu emkhulu ingane isakwazi ukuthi ihamba ihlale icele usizo izama ukuthi iqhubekele phambili. Kuthiwa omunye ngaba abantu hamba ohlala emgwaqeni, ngaba manje uhamba ohlala nabafana wogibhida. Okubhlungu njengoba ingane ihamba izama ukufuna umzali, kulesi sehlo esehlakala kulo shoti wasemlazi wayithatha wayiholela kophansi kuze ize idlenguleke ingane, kusengaphinde kwenzeke. And kulingi maningi ama chances ukuthi kwenzeke lokho, ngoba kunabantu abazothatha advantage ukuthi ingane ayinakusasa, ayinamuva, ayinaphambili, akukho la ingakhona, isengathi sonombani ayenze into ayithandayo noma yinini. So kulento eyehlakalile sicela ukuthi Ndlemnyama sihlanganise izandla, sithathe inhliziyo zethu sikhulume noNkulunkulu, sinikeze nansi ingane encane usizo, ngoba lokho esiyokwenza kuyona kuyobuya sekuphindwa phinde kwamiliyoni kuthina, ngoba sisiza umphefumulo esingawazi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe kuyoba yena president wethu wakusasa, ubone ngomuntu sebuya esezothi ngile yangane owayisizayo ngelinye ilanga. So ngiyacela bakwethu ke sibambane sisize nansi ingane encane. Ngiyazi ukuthi nina njengoba sesikhulumile sikwadukuza, uNkulunkulu usekhulumile nenhliziyo zenu, usehambelile kunina, inhliziyo ezenu ziyezwa, ziyashesha ukuzwa, zamukele mase yithumele engqondweni, umqondo masithumela ezandleni, izandla mase ziyenza. So silindele likhulu kunina babukeli bethu basiyanaza nikaze nisiphoxe. Siyabonga nje kakhulu, sisazodlulisela kuyena usisamncane esebonga ke nje ukuze asitshele nanokuthi mhlambe ke uma wakhe ubani, umazi ukuthi wayehlala kuphi, izona ziphe ezinye izingane zakubo mhlambe ayikhumbulayo, mhlambe nabanye bakubo makuthi uyeza ukuthi khona emlazi beshila ukuthi obani mhlambe angase kwenzeka abakhumbule. Sisomncane ngicela nje ke ubonge kakhulu kubabukeli, ubize negama likama wakho la akhona, umcele ukuthi uyakucela Nkosi yami, uyicelele nje kuyena uma wakho ngoba izofika lento kuyena naye.
umtshele ukuthi yona ngane yakho le ayishiye Stenga namanje usahleli and kuba worse lokho sekwenzekile kuwena ku enough and awufisi ukuphinde kuqhubeke phambili. Ngiyabonga nje kakhulu sisi. Mama, imini ingane yakho Asiphe le wayishiye entshawini. Mama ngiyakudinga. Noma ngabe la okhona, I hope le video uyayibukela. Uzokwazi ukungithola nami ngikuthole. Ngiyakudinga kakhulu. Igama lama wami bekuntomfikile Nana Khumalo. Mase igama lo bhuti wami omncane beku uyamkela okuhle Khumalo ohlala emaphumulo nogogo wakhe. Omunye igama la bhuti wami beku Akwande Khumalo ohlala kwaNongoma nomkhulu wakhe. Bese kuba usisi wami uNosipho Ndwandwe. Njengoba laba bawu-3 engibaziyo sengibabalile amagama, kodwa kunabanye abawu-2 engingabazi amagama kodwa ngiyakwazi ngokubabona. Kodwa mase sesiphelele kuMars bawu-6, ngigcine sibawu-6 angazi noma sesedluleleni kwa-6. Njengoba ufikela akukho la ukwafuna khona usizo ngaphandle kwethu. Ukuphi nje mhlambe la ukwadinga khona usizo walithola noma kwenzakalani ngasungichazela nje sisi. Khona la ngacela khona usizo angisekhulu ukuthi noma isemanqofini ngangena komunye umuzi omunye ungafica omunye ugogo so lo gogo lo wafonela ikhansela usicelo wathi yena ngoba imina usekhathele ukungisiza kade wayengisiza. Njoba nje mhlambe sisi ethi ukhathele leyo ngane ngeke asayisiza ikuphi mhlambe usizo okwalicela ngaphambilini wakwenzelani ubaba usicelo wasethembeni eWard 11 ikuphi nje wakwacela ukwenzela khona ukuthi cela ngibuyisela la engihlala khona bese wangibuyisela ke njengoba sephinda futhi sekwenzeka wathi angisakwazi ukungisiza. Okay kushuthi ke wawukade ufuna ukuthi ubuyele ehome wawukade uphumile khona. Okay so njengoba sebemfonela lona sizo kuphela walicela kuyena lolo ilokho bengilokho ngimhlupha ngakho ukuthi nje ubuyele home kuphela. Intombi ifikile Nana Khumalo sisi nansi ingane izokhala ekade ihamba izula ihlukumezeka. Siyacela ukuthi the moment uthola lento lesicela usithinte ukuze sikwazi ukuxhumana nawe. Siyaza akekho umuntu ongawenza amaphutha emhlabeni. uNkulunkulu yokuxolela kodwa only if ukhombisa ukuyisola. Ngiyayibona lezi zinye ingane zinobaba bazo zinabazali ezihlala nabo nangu sisomncane akazi ngisho isihlobo sakhe and siyeza ukuthi kunosisi la ekuthiwa uNosipho Ndwandwe owusisi wakhe omdala. Sisi Nosipho Ndwandwe noma ngabe ukuphi la ukhona ngoba uyasho usisi ukuthi usolakala ngathi ula eStenga besicela ukuthi at least usithinte sizoyishiya inombolo zethu egcineni kohlelo ukuze ukwazi ukuthi at least azi ukuthi kunomuntu oyisihlobo sakhe oyigazi lakhe abazanayo naye oyothi noma anenkinga akwazi ukuthi noma nixoxe noma ungeze ukumsiza ungakanani kodwa nixoxe naye. So siyacela nje kakhulu ukuthi nivele mawengane nansi ingane phambi kwakho. Siyacela lokho usukwenzile sekukuningi sekukukhulu kodwa asikujaji uNkulunkulu usengaxolela kodwa nawe mawufisa ukuxolela akekho uNkulunkulu angakwenze khona. Siphinde size kubaba umfowethu usicelo ikhansela laseWard 11 eThembeni endaweni yaseGroundville. Mfowethu siyabonga nje kakhulu kokwenzile enganeni ngoba iyasho ukuthi ike yafika kuwena yacela ukuthi uyise ehome noma uyibuyisele ehome la yayiphume khona wakwazi ukuthi uhambe uyibuyisele. Siyakubonga nje lokho kakhulu. Kodwa siphinde futhi ke siphoxeke ngoba phela fanele sikusho okuhle nokubi umuntu angconywe esaphila. Siphinde siphoxeke maye esefone ingane indlela ethi ingane waphendula ngayo ukuthi usukhathele iyona. Angiboni ukuthi lengane njengoba ina 12 years mfowethu khansela ngicabanga ukuthi iminyaka yakho ingaphezulu kwe-30 noma ingaphezulu nje kwa-25 ake ngibeke kanjalo okusho ukuthi usumature enough yoku-understanda umuntu oseminyakeni ekule age. Kuningi okwenzakalayo kuyena. Lengane kuyachaza ukuthi ine trauma yokulahlekelwa umzali wayo noma yokuhanjwa ishiwo umzali engamshiyi namuntu ebesaphile emhlabeni.
lo muntu udinga ukukhamfathwa noma ukuphatha ngezandla eziminene ngaso sonke isikhathi, kodwa amazwi ogcine usiwayisa enganeni abhlungu kakhulu. Ngiyafisa ukuthi namanye amakhansela akuzwayo lokho, eza ukuthi akusiyo into enhle uma uyikhansela ulindelekile ukuthi ube isibonelo, even ngisho amazwi owakhipha emlonyeni wakho uwabheke ukuthi wakhipha kanjani. Ngisho ngabe kuthiwa ucasukile kodwa intuthelo yakho ungayivezi kwabanye abantu. Okubhlungu kakhulu, 12 years, she's very very young, ubedinga usizo, nothing more. Ngoba engicabanga kakhulu babukeli bethu, mhlambe ikhansela elalingakwenza ngoba selizwile ngodaba lengane, ingane ayidingi home, khona ingahlala ehome just as indawo esalindile kuyona. Into eyidingayo ingane umndeni, into eyidingayo ingane abazali ezokwazi ukuthi nali igazi lami. So mina ngesingami ukuyithatha uyibuyisele kwi-home akukho engathi ngithi wakwenza ngoba wayithatha wayibeka kwaphela kanjalo. Kodwa isitori sengane ngicabanga ukuthi wasusilandelile and okubhlungu kakhulu ngoba ngibhekise kuwena nje kakhulu mfowethu, le ward esikhuluma ngayo iward yakho, indawo le ehlala ingane indawo engaphansi kweward yakho, so indawo ephethwe wena, so ingane ingaphansi kwesandla sakho, ingane engayibiza ngokuthi ingane yakho njengoba uyikhansela, ngoba bonke abantu uma bengaphansi kweward basuke befana nezingane zale ikhansela. Mfowethu sicelo ayikabi, mfowethu ngiyacela ukuthi as soon as uthola le video, lengane le njengamanje isa reporter ngaphansi kweward yakho, njengamanje ise ward 29 la ebhaciswe khona okwesikhashana esingasazi esingakanani. So ngiyacela mfowethu, the moment uthola le video, please ngicela ungicontacte sibone ukuthi yini esiyenzayo, silungise amaphutha asenzekile ngoba amanzi angenile endlini, usulenzile iphutha, indlela owakhuluma ngayo ayamukelekile. Sengivalelisa nje, ngicela nazi ukuthi njengoba usise ufike emlonyeni ongathethi imanga, uze kuyingudlungudlu ingadlangadla ehamba noNkulunkulu ikwaDukuza TV. Njengoba sefikile nje thina siphendula istory esibi, sisiphendule sibe sihle, siphendule usizi, siliphendule lube injabulo. Usisi omncane kungekudala uzojabula ngoba uzolithola igazi lakhe, uzolithola usizo. Noma engakalitholi igazi lakhe but uzoyithola indawo ekufanele ikhansela lakhe limthathe limbeke kuyena, ngoba konke okungenzeka kule ngane thina singablame iward 11 la ingane siyazi ukuthi ikhona kanti umama mfundisi useyilahlile, naye mhlambe sazohamba simlandele sithola ukuthi istory sakhe sithini. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu, sicela nje ningakhohlwa ukuthi ke ni subscribe, ni like, ni comment, ni share, ukuze njoba ni share nje ngizoshare nabanye abantu, naye ashare nomngani wakhe, umngani wakhe ashare nomngani wakhe, so izogcina injani igcwele yonke indawo ukuze siqhubeke siye phambili sikwaDukuza TV. Sibonga nje kakhulu.